abantu basuka kude. Haleluya. Amen. Kodwa ke siyamanga ukubazalana uNkulunkulu ukuthi sonke sigcine sifikile. Ngiyathemba ukuthi mhlawumbe abanye baseza. Amen. Alibonge igama likaJesu. Praise God. So bazalwane ke into ke enze ukuthi simbize. Alibonge igama likaJesu as umzimba kaKristu. Amen bazalwane. Amen. Ukuthi sizokhuluma ngokuba umfundi kaJesu. Amen bazalwane. Haleluya. kaJesu yena yedwa. Amen bazalwane. Hayi umfundi womunye umuntu, hayi futhi umfundi womfundi sithizeni. Amen. Amen bazalwane. Lord Jesus. Umfundi kaJesu yena yedwa. Awabonke igama likaJesu. Amen. Elithi izwi kaNkulunkulu lihlala libhekile kuye njengomqalisi nomphelelisi ukukholwa kwenu. Amen bazalwane. So sinhlanzele lokho bazalwane ukuthi nazi ukuthi ayikho enye indoda umzimba kaNkulunkulu ekufanele siyilandele kodwa uJesu yena yedwa. Amen bazalwane. Haleluya. Nokuthi lezizwe kaNkulunkulu uma ngabe uJesu efunda ebiza abafundi bakhe khona nje omunye abafundi bakhe owayehlezi embuza. Ngiyacabanga futhi ukuthi uPetru ngoba uPetru ngazi ukuthi uyena umuntu owayehlezi embuza kakhulu uJesu. Emazalwane. Ngoba nangesikhathi ebabuza uJesu ukuthi abantu bathi ngumprofeti ngubani nina-ke nithi ngubani. Abazalwane. Leyo pendulo yabuleka emntwini owayelandela uJesu yena yedwa. Abazalwane. Haleluya. Wayesethi-ke uJesu ke kuyeke phezu kwaleli dwala ngizokulakha ibandla lami. Kwangagcina lapho esethi-ke namasango ayidisi awanakwelehlule. Abazalwane. Haleluya. Akithi lisizwe kaNkulunkulu thina sizelwe ngembewu enjani bazalwane? Ngabonile. Haleluya. Amen bazalwane. Kusuke kukhulunywa lapho ngoJesu because uJesu ukhona forever and ever. Amen bazalwane. So if sizolandela yena ekhona forever and ever okusho ukuthi nathi sizophila njengaye. Amen bazalwane. Haleluya. Izizwe kaNkulunkulu uma ngabe uJesu evele emafini thina. So wenzela bazalwane sofana naye. Amen bazalwane. Haleluya. Amen. Asibonke abazofana naye kodwa abanjani abafundi bakhe nabalandela yena. Amen bazalwane. Amen. Haleluya. Nokuthi yazi bazalwane so usethi-ke uPetru-ke uma Nkosi-ke njengoba sishiye bonke thina usifica sidoba. Hey. Amen bazalwane. Yeah. Haleluya. Sase thina sesilandela wena. Sizozuza nini ngalokho? Usethi uJesu ngiqinisile. Hey. Haleluya. Amen. Njengoba ushiye konke walandela mina uzozuza lokho kuphinda phindeni. Amen bazalwane. Haleluya. So sinhlanganisele lokho bazalwane ukunikhuthaza ukuthi singalandeli umuntu, singalandeli indoda ethize kodwa silandele uJesu sifunde kuye. Lord. Amen. Haleluya. So nje ikhona lokho bazalwane ebengizokusho ukuthi asihlanganiselanga nje amampunge kuphela. Amen bazalwane. Nokuzonixoxela mhlawumbe izinganekwane. Amen bazalwane. Haleluya. Kodwa enhlizweni yami bazalwane ikhona lento ukuthi umzimba kaKristu ngazuthi into abayizela okuyiyona yona enkosini iyona yipi. Amen bazalwane. Amen. Ngoba uma abafundi baJesu sebemlandelela uJesu ngithi babafundi ngenxa ukuthi bafunda kuye. Usesike uJesu-ke mangaqamba usuke esevukile ekufeni after 3 days.
usethi-ke uJesu-ke usebanikeza igunyana manje lokuthi hambani niyokwenza izizwe abafundi. Yabo uma senzile abafundi bese bababhadisa Hey. egameni likaYesu. Amen bazalwane. Haleluya. So okusho ukuthi uJesu umlandela up until kukhona into ayishoyo kuwe. Yes. Amen. Bazalwane. Hey. Uma ke abafundi ke sebehambile bayoshumayela sebeyabuya kuJesu sebethi Jesu amadimoni sikhipha amadimoni ngegama lakho amadimoni ayasithobela asilalele. Usethi uJesu ke ningajabuleli lokho. Thokozelani ukuthi amagama Alotshiwe. Amen. Bless Jesus. Hallelujah. Hallelujah.